Ungabazi umnikelo uNkulunkulu akuthinte ngawo. Baningi abazalwane uNkulunkulu abathinta ngokuthi banikele. Kodwa bona babuka ivalue yalomnikelo, bawubuka ngathi mncane, bawubuka ngathi awenele, bawubuka ngathi angeke unelise la kumele abanikele khona. Ivalue yomnikelo uNkulunkulu akuthinte ngawo akumuntu okhona ukuanalyze ukuthi ngiyoke le awuhambeke uright usesigabeni sokuthi unganikela noma ukuthi ungakhipha uye komunye umzalwane. nguNkulunkulu okwazi ukukhipha ivalue yomnikelo. Sikhumbula lo mfelokazi owanikela after sebanikele bonke beyikhiphile into ezinkulu, beyikhiphile imali ezinkulu, kwase kuvela lo ongumfelokazi wakhipha wanikela. Wathi uJesu, ngiyababona bonke abantu banikelile, but lo wesifazane unikele kubandlula bonke. The reason why ukuthi lo muntu lo kakhiphile ngemuva kusalanga lutho, okusho ukuthi lo muntu ukhiphe kokugqina. Ngiyakhumbula sifundisa abazalwane sithi uNkulunkulu uyabathanda abantu mabenikela bethokoza. Alright, njengoba ke manje uNkulunkulu ekuthintile ngalowo mnikelo wena uthatha ngathi mncane, uyazi uNkulunkulu yena ukuthi ukuthinteleni ngawo. Uyazi uNkulunkulu ngibani azomthumela kuze anele noma aneliseke ngalokho wena ukundermine ukuthi kunqane. Ungakuthatheli phansi lokho uNkulunkulu akuthinte ngako. Uma uyibuka lento ukuthi hayi angeke asithande lesi skipa sibukeka ngathi sesigugagugile, uma uNkulunkulu ekuthinte ngaso khipha sona. Uye uNkulunkulu owazi ukuthi kungani yena kuthintile ukuthi uyikhiphe leyo nto. Uma ukudla ukubona ngathi kuncane kuthi sengisaba manje kumkhiphela lokhu kudla ngoba mhlawumbe uzosaba, ukuthintile uNkulunkulu kukhiphe. Yena uyazi ukuthi why ekuthintile. Okumele aqondane ngqo nalowo mnikelo uzoneliseka. uNkulunkulu ekumele amlethe kuze afite exactly kulento akuthintele yona uzomletha. Ngoba uNkulunkulu akasithinteli nje ukuthi uyasithinta nje. Uma ethinta wena uthinta nomuntu ekumele abenefite. Ngoba wena ngesikhathi ekuthintile kukhona ekumele naye enzeni azuze. There's a receiver. You are a giver and there's a receiver. Ungawuthatheli phansi umnikelo wakho. Nasenkonzweni le 50 cent oyiphethe uma kusele yona ikhiphe. Nasenkonzweni noma kungaba u10 rand kodwa kukhokha ama1000. Uma uNkulunkulu ekuthinte ngalowo 10 rand nalowo 5 rand ungabazi, ngoba baningi abantu abafisa ukunikela bethintiwe kodwa bengabazi. Abanye bayanikela kodwa banikela bekhayiza ngoba besaba ukuthi lokho abakuphethe kuba ngathi akukanele, kuba ngathi kunqane. Ungabazi umnikelo wakho. Uma uNkulunkulu ekuthintile hamba uhambise. Yawudinga uNkulunkulu, uyazi inodela kanjani ngawo. uNkulunkulu akubusise usawunikela.